Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Freaks channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthanda Sim season 8. Yabo uthanda Sim mangazunaki ngiyakutshela futhi ngiyakukhumbuza. Njengoba beku-season 8 ayikho into entsha abayixoxa kule show. Into entsha ukuthi sekunomakhwela owumuntu ophilayo okhona oyi-girlfriend yokusabuza ukuthi uyalotsholwa noma selotsholwe kanjani. Yazi ukuthi indaba ngitshela ukuthi ayikho into entsha. Lalela ku-season 7 lophelayo uphele ngokuthi sifuna impendulo yamayeni egameni ukuthi kuthiwe udelusional. Kusho bani lokho? Kusho uMakhumalo. Iqalephi? uMakhumalo wabiza i-meeting eyibizela uMangwabi. Because uMangwabi bona bane-friendship abayakhile lana besayintombi basebegcina beyamakhosikazi ndawonye. But uMakhumalo unento angithi uMakhumalo yena uyena owungqongqoshe we-unit. Uminister wale unit ekhona. Le abayikhulumayo ku-show. Mina ngangiyiboni ngoba phela ngeke ngisho ukuthi ngiyayibona amasenthe ngiyayibona. Right. Makhumalo ke as uminister or udeputy uhamba phambili kulezi ingxoxo ze-unit ukuthi ke i-unit like i-unit kodwa masifuna ukuthi kanti bona mabekhuluma nge-unit basho ukuthini before beyikwindaba eno number 5. Makhumalo esebize uMangwabe uthi ke kuMangwabe yazini avusa uthola ke kuma meetings asekhaya into yakho ayisaqondakali kahle. Angithi uMakhumalo obize uMangwabe embizela ukuthi uyathola kuma meetings. So emva kwalapho sengena umayini because makunoMakhumalo igama lamayini alisali. Ayikho inkinga because bashare husband. Zikhona indaba bazovukuzana ngazo kube wrong. Athi ke yazi umayini ade ngizama ukukhuluma naye kunenye indaba esisayilungisa enye into ngaye mawukhuluma nje awum-understand somehow udelusional ukuthi udelusional wakusho ka3 ngabala 1 2 3 uMakhumalo if ayigama ukuthi udelusional. Asithi mase liphinde kathathu uyazi uthela igama lisho ukuthini. Season 8 uMakhumalo uthule. Kusho ukuthi Mangabe kufanele ibize meeting eyibizwa uMakhumalo ngoba phela uMakhumalo usibonile isidingo sokuthi akambuza uMangabe ukuthi uthuleleni. uMangabe wathina kula meeting ayambora bored ngobani lapha yana kuhlezi kuyokhuluma into eyodwa ukuthi unumber 5 useme ngasemnyango uMangabe uyangihlupha manje uvele esisale engasazi ukuthi uzothini because ama meetings akhona ku-either introduce i-girlfriend entsha noma leyo girlfriend isishile sekukhona omunye kodwa loyo omunye umsele njalo soke khuluma namakhosikazi akhe wegazi ngixoxela yonke nje leyo nto ye-girlfriend ekhona nephumayo nenye abona ukuthi right nenye enjani osuke ekhuluma namakhosikazi akhe like kuyudaba nje setafuleni leyo meeting kuMangabe suke ethule kuyo wathi uMakhumalo ufuna ukutholisisa ukuthi ke Mangabe indaba ethule njengoba season 8 angithi uMangabe ade ethule last season kusho ukuthi ke uMangabe uzobuza uMakhumalo ukuthi yena ubesethuleleni this time because uMakhumalo uthula lalela ke ubuxoki nobumenemene engibuzela anginandaba ukuthi uMangabe noMakhumalo yathula kulama meetings abo into engibhora bo ivoice yami ibuyile ukuthi umkhuhlane uphelile nizokhathala yini into engibhorayo ubumenemene bobuxoki kuma fan base ukuthi nina omunye unkosikazi mayethule nifike nisho yonke into ni understand mase kuwomunye well done yeah kani mina ngize ngisola ukuthi nina niyagula ukuthi nigula kamnandi serious. uMangabe uthule because ayikho into azoyisho if umselebu ezombuza into yokuthi unumber 5 ithini indaba yakhe because umselebu leyanto leyana ukuthi nje ubabizela ama girlfriends akhe akawashintshayo akusho ukuthi ngoba iTV ihlobisa nasi siyakuhlobisa siyakubona ukuthi hayibo kanti ubaba lona ayikho into azoyikhuluma namakhosikazi akhe enye ngaphandle kwalo number 5 oyi-girlfriend because number 5 nje uyi-girlfriend mhla waba umuntu ophilayo useyoba umabani mhla washadwa kuba unkosikazi wakhe kuthiwa wife number 5 kuphelele kukhonjwe indlu yakhe eyelo naye kodwa ngoba akekho kulobo kuthiwa number 5
uMangwabe uyangidelela, uMangwabe ayithulele nisuke nina la leso uMangwabe urongi kwasha kwacima uMangwabe usile naye wangeniswa. Namhlanje-ke uMangwabe uyaphawula, uMakhumalo othule, nithini-ke manje? Well done, hey wow, amazing. Hawu mase mina ngiphika nani-ke ngoba kusho ukuthi uMangwabe uzobiza i-meeting ebizela uMakhumalo embiza ukuthi ubusuthulelani-ke kangaka. Emva kwalokho sebeyobefaka kumayini ngasekugcineni, ngoba ngicabanga ukuthi nje yonke into mayizoba nomayini phakathi iba nje na that thing. Abafake kumayini, uMangwabe akabiza uMakhumalo embize-ke embuza ukuthi-ke usuthuleleni-ke ngoba phela last season uMakhumalo bekhathazekile ukuthi no uMangwabe usuthula kakhulu, uyambona nje umuntu mayesehlehla. This time uMakhumalo odlala uMangwabe, yo uMakhumalo this time unama-characters amaningi. Athokha ngisho uMacele-ke yena uthi please ngicela uyibukisise kahle le movie, usho ukuthi awuyazini. Yena uMacele, ngiyabona ukuthi abantu be-unity banjani. uMacele wenza lento uMakhumalo ayenze, and uMacele esayidini lakhe akafuni ukuthi uMakhumalo a-react because lento uyayazi. uMakhumalo ngapha ugijima uyo-support inkulumo yamayeni ukuthi phela umuntu omusha usuke efike kuthi all along bengathi umayeni ukhuluma inganekwane ukuthi uzofikela phezu kwethu. Umbuzo wami-ke umile, njengoba nombuzo wokuthi i-VNY senda yini umile. Owami umbuzo ukuthi kushintshe kuphi-ke manje? uMangwabe ubethulile kwathiwa uthule because yena uney'nkinga ey'ningi, uyowenza ukuthi kungabi nokuthula. Mase kuthule uMakhumalo, oh she's so brave. Kanti nina lesi singisi niyabona isingisi sanibhedisa ngoba into eyodwa le yenzakalayo, umehluko ukuthi siyenziwe unkosikazi ade engayenzi, kodwa akasikho lapho. Khona engibalayayo ngale video, nawe izo-offenda kusho ukuthi uyilabo bantu engibalayayo, yazini because i-TV show izohlezi iyi-TV show and uzowathola ama-reviews afana nalawo. Futhi le video ayikho serious, kodwa uma ufuna ukucasuka-ke indaba yakho. Bye.